ngenxa yegazi lakhe. Lo esikhuluma ngaye namhlanje uma sisemakhaya sizofunda lelizwi. Thabisa ngicela siqale ngalo ngifundele umfowethu ngoka John chapter number 19 verse 30. Amen. Kwathi kuba uJesu amukela uvinika wathi kufeziwe wakebe isikhanda wafa. Ngicela umphindele. Kwathi ukuba uJesu ewemukela uvinika wathi kufeziwe wakebe isikhanda wafa. uJesu esikhuluma ngaye la bazalwane ufikele emhlabeni ukuzofeza vele lenkonzo. Vele ungumhlatshelo wokuthethelelwa kwezono zethu. Uma kufundwa ngaye la wafika endaweni esihleliwe, entombini egciniwe, ngoba wonke umuntu ozonika ya uma kumele ahlabe akaqale yothenga inkomo isibaya singekho, ngoba kunomsebenzi ozokwenziwa ekhaya. Futhi akuzukwenzeka ibe khona umzoyigada engekho. Kwaqala kwenziwa ipreparation yakhe ukuthi ubani uzoba umelusi walenkomo noma walemvu ezohlatshelwa abantu. Mayesefikile wakhona lo isibaya azongena kuso, wakhona lo ozoba ngemelusi wakhe. Uma sekhula lo simthola engadli noma ikuphi. Simthola edla endaweni ekhethiwe. Usho khona icommand ukuthi kufanele eyokhula eGibhithe ngoba kufanele eyodla khona ukudla ukuze mayese right ekubuyeni kwakhe sekumele eze la sinikhona namhlanje yonke into kuye iphelele ngokwasemhlabeni. Sithola ke bazalwane ngesikhathi ehambe noma eseshumayela abaziyo ukuthi iyona lezo hlatshwa bababe bemqaphela ukuthi uthini, bababe bemqaphela ukuthi wenzani, bababe bemqaphela ufundisa ngani, ngoba kwakungafanele aduke nakukodwa ngoba abantu ababefunda imibhalo uziyafakaza nomuntu uthi akekho ngezi izinto ezinje mayingenayo uNkulunkulu ngoba bayazi ngomesiya ozofika. Manje ugadiwe ngoba khona impawu kufanele sibonakale ngoba okwamanje kusafela indodana kaMaria kodwa bayasazi impawu ngoba bayifunda imibhalo kodwa kunenkungu esafihlekela. Wahamba waze kwafika isikhathi uma sebebona ukuthi use right noNkulunkulu esesho ukuthi isikhathi sesifikile naye bonke isikhathi sesifikile base bemthatha ensimini waboshwa. Bamthatha ngoba ayikho inkomo ehlatshwayo ingahamba yanga noma imbuzi ezohlatshwa ingayanga koshisela impepho. Bayangizwa bazalwane, kuqala kuye emsamo uqala kuyobikwa ngoba akakwazi ukuphintwa lo muntu kungakayiwa kumbuso ogama lakhe uPilato ayothi khipha idecree yokuthi sesifanelekile. Ngesikhathi sebamthathile sebamuse altare basiyisela bona ngose bayamthaphela kanti basiyisela bona. Bafika bamthatha bathi nangu lo icala lakhe lithi, uthi ngoba mina ngiliboni, bathi no icala lakhe lithi angiliboni, kodwa ke ngoba nithi nina nifuthi kabethelwe cha ke phela umuntu uyayihlabela inkomo yakhe. Ngithatheni ke manje sibenze isilungisile seningamisa lokho kufanele athole isibusiso sikaPilato. Wahlamba izandla wathi lo angifuni ngisho izinto zami esithundleni sami zibe notho kulo muntu ngoba umsebenzi uzowenza umhlaba wonke. Manje mina ngimiswela njengesikhulu angifikele ezindaweni zonke kufanele ngisuse yonke
into ungathiwa negama lami liyavela ngalomuntu. Jesus. Wathi ngiyayithelelanisa naye. Ngithatheni manje uselungile ngoba senimlethile emthatheni manje wena. Nginibekele nabantu ababili nathi cha niqhubeka naye. Uyena nimfunayo. Dingi ngoba akaqualify ngenza yenze nina nidinga lo. Kamthathani hamba naye. Bamthatha. Entabeni. Bafika ke bambethela sesikhona. Mayifika ukhuluma indaba. Weqala eqaleni. Wazofika la sesikhona. Ngicela ufunde ke Thabiso kokugcina. Wathi uba uJesu wamukela uvinika wathi kufeziwe wakebisa ikhanda wafa. Lithi ke izwi lenkosi. Ngoba uma kuzohlatshwa zilukiswa zonke izinto ekhaya. Kuyaziwa kukhona abaphuzayo. Kufanele bakhona utshwala besizulu. Kukhona abaphuza ugolo egobomvu. Kukhona abaphuza ugologo omhlophe. Bayaziwa bestout. Manje kufanele kulungise zonke lezi zinto. Bayaziwa abakhosi. Kufanele kulungise zonke izinto. Nala uthiwa iBhayibheli uverse 29 kwakubekiwe khona isitsha sigwele uvinika